The next big thing is me, the next big thing is me, the next big thing is me. Bengilokhu ngizitshela mina. The next big thing is me, the next big thing is me, the next big thing is me. Bezilokhu zingitshele zami. Ngafika imbongi igcwele indlu, ijulile, ijulukile, seyivele iphezulu, ibhala iy'nkondlo. Nami ngahlala ngabhala inkondlo. Ngokwelevel I was the lowest, mara ngokuphokophela new ngisazobangena. Nezami lokhu zingipressa njengosqueezer, bebhuqa ithekeni bethi thina yapha sazi wena. Yeye, ngathatha konke ukuhlakanipha engakunakho ngakulahla le, ngathi kungcono ngibe yisithutha. Noma bengithuka, bengithula, ngibabuka ngithila ngizange sodlala amambuka. Saqhuma kabili kathathu isibhamu, obaba balala, sasala no-anti basilahla. Esikoleni bekuyithini esihlekwayo, 'cause bekubonakala ukuthi siphuma kwandlwana. Ama-pimples agcwala ubuso, ontanga bengihleka bethi nginegravel ebusweni. Kungasekho umuntu ofuna ukushomana nami esikoleni. Bengikwazi ufocus uthisha mayise phambi kwami, mara meke waphuma bese ngikhohlwe yikho konke kade kusho. Lamagama ayiziswana kimi bese hlambe yazayeka, like ukubizwa ngesidombi bese ngajwayela. Nasekhaya bengitshela kahle, wena uyofa ungenalutho njengabazali bakho, awusoze waphumelela. Azange kodwa ngabalalela, ngoba kunaleli gumbi lokuthula bese ngilakhile emqondweni wami lokuthi noma kanjani kodwa the next big thing is me, the next big thing is me, the next big thing is me. Bengilokhu ngizitshela mina, the next big thing is me, the next big thing is me, the next big thing is me. Bezilokhu zingitshele ezami, ngase ngaqala ngakhula kakhulu, ngajula. Nezami zangibamba ngesandla, zangibuka, zathi khuphuka yapha, khuphuka emhlabeni, ayikho into edlula ukubekezela. Yebo, sebekwenzile abakwenzile, kodwa into ebalulekile ukuthi uvuke uyithintithe, impilo kumele iqhubekile. Mina I actually learned the hard way ukuthi uphushe ingqondo edolobheni nakho kungumsebenzi yakhe mani madoda. Mina I actually learned the hard way ukuthi uthando luthole ekuhambeni kwenze njani madoda. Mina ngabizelwa amaphoyisa, ngalala ey'tokisini ngingenacala, omakhelwane bangafa insini, abantu behle ey'motweni, mina ngehle emzimbeni. I-confidence yaphela nya, ngingasakwazi nokuzibheka esibukweni, mara engqondweni ilokhu idlale njalo le nkondlo yethemba ukuthi noma kanjani kodwa the next big thing is me. Kanti bezilokhu zingitshele ezami, uthi omunye mina yapha nginguwe ngabe kade ngazibulala kulezi zimo ey'nzima kanjena udlule kuzona, uphila kanjani? Ngathi umama wayengadlali umetha ngobheka abangani, labantu engibabiza ngabangani bona bawungikhanda okanye bengibulale. Nangempela namhlanje ngimile ngenxa yezami ebeyihlale zinginika ithemba. Ungibona ngihlale ngigqoke ublack, ngizilile, ngane zami kudala zingifela, noma kunzima zila zingitshela, zingibelesela, badilikele yapha, badilikele engalivele kudala bekucindezela. Amafindo bewabopha obopha, behosta bengigosta wogosta. Should have they known ngowumvayela ngaphandle bazoyisola. Kuyimanje ngena ney'cabha nix ukukokota, ngingena ngendlovu same time nginenkani, ngizothiwa ngizoboshela i-child abuse, 'cause uma ngingena kukhala abantwana. Umbhelenje uvulile amasango, sebengipreza like ihadiwele. Mina nginguyapha the poet, the next big thing.